kukhona umthombo wegazi elathini lenhlawulo, lo mthombo ungumuthi amandla awo impilo. Vulumpompozi sumthombo wegazi lemvumelwano, laphuma ohlangothini kwaphuma namanzi angcwele. Izonakalisi zonke ziyangena ngokukholwa, ziyaphuma zihlanziwe ngensindiso nangoxolo. Selokungagezwa khona ngiwubanga inkululo, ngoza ngifike enkosini enjabulwe nephakade. Ngalolo suku olukhulu ngobonana namaqhawe, sotumisa yonivana sesihlezi embusweni. Sifunda kuJohn oqala chapter 1 kuverse 7 eyona ngcelithi yevesi kakhulu, mara sizoqala ku5 sigcine ku10 ngoba ngifishane. Nanti izwi esalizwayo kuye, silishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya, ubumnyama abukho kuye nakanye. Uma sithi sinenhlanganyelo naye sibe sisahamba ebumnyameni, sinamanga, asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba ekukhanyeni, njengolokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye nomunye, negazi likaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Uma sithi asinasono, siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Uma sivuma izono zethu, uthembekile ulungile ukuba asithethelele izono, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sithi asonanga, simenza umqambimanga, nezwi lakhe alikho kithi. Lana yizwi likaNkulunkulu, ikakhulukazi sihlala kulo, ukuthi uNkulunkulu uwukukhanya. Mase kuNkulunkulu mele sihambe ekukhanyeni nathi njengoba ewukukhanya. And then uma sinenhlanganyelo noJesu naye sibe sisahamba ebumnyameni, sinamanga. Uma senza izinto zobumnyama kodwa sibe sithi sihamba noJesu, kushuthi nje singabaqambimanga, asenzi iqiniso. Kepha uma sihamba ekukhanyeni, njengalokhu yena uqobo esekukhanyeni, khona sinenhlanganyelo omunye komunye. Uma sihamba ekukhanyeni, sinenhlanganyelo omunye komunye. uJesu indodana yakhe omunye ngomunye, negazi lakaJesu indodana yakhe liyasihlambulula ezonweni zonke. Uma sithi asinasono, siyazikhohlisa, neqiniso alikho kithi. Njengoba sizalile esonweni, sinesono, into esihlambululayo lapho igazi likaJesu. Njengoba sikhumbula namhlanje ntambama wayebanjwa sasa kuLwesihlanu, ehambiswa equliswa amaqala, abantu bemshaya bengasaboni yonke leyo msebenzi yakhe emihla yebenzela yona, ngoba basebumnyameni, bashaya umuntu osekukhanyeni
bemdabula ngemzimba wakhe imivimbo, bemthwalisa nameve elokhuzaneni ekhanda. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele, asihlambulule kukho konke ukungalungi. Uma sizivuma izono zethu, kodwa uma sihleli kuzo singazivumi, sisesemnyameni. Kodwa uma siza kuye sizivuma izono zethu, uthembekile, uyasixolela futhi akasibaleli nezinye. Lokho kuvuma esikuvumayo leso sikhathi uyasihawukela, uyasithethelela. Njengendoda eyabe ebutshela kanye naye esiphambanweni, yamvuma ngasikhathi sesiphambanweni, izwa ubuhlungu, yona yaba nenhlanhla enkulu ngoba ekufeni yazuza uJesu Kristu, wathi namhlanje ngizoba nawe eparadise. Manje kithi samvuma kudala, sihamba endleleni sikhutshwe siwe, kodwa masisendleleni endlini sihlanganyela nabazalwana ngaso sonke isikhathi sicela intethelelo. Ungafaki ukuthi sizivume ngalelo langa kwaphela, ngalelo langa asisazivumi futhi, sona ngokubheka nangokucabanga nangezi zinto ezimbi siyona kuNkulunkulu. Funa njalo nje sihlala sihlambulukile, kungenazono esinazo, njengoba ethe kwenye indawo siyenze imicabango yethu ibe mihle, singacabangi okubi, singadlensi okubi ngaphakathi kwethu. Siyambonga uNkulunkulu. Amen. Ngaselokhu ngakezwa khona Ngibanga inkululo ngosakifike enkosini enjabulwe nephakade. Ngalolo suku olukhulu ngobonana namaqhawe, sotumisa yonimvana sesihlezi embusweni.